lwethu. Sibonge Jesu, sibonge Mdalewethu. Wena ungu-Alpha, wena ungu-Omega. Wena ungumzali wethu, wena ungumduduzi wentandane. Wena ungubaba, wena ungumama ey'mpilweni zethu. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, sibongile Jesu. Usakhulumile nathi, usebenzisa umntwana wakho. Qhubeka njalo Jesu, ithuba lingelakho. Thina sinawo amandla okuyilawulela lenkonzo. Kuphela konke sikunikele esandleni sakho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu, ithuba lingelakho leli. uNkulunkulu wethu, ngifihle mina, ngingaveli mina ngokwami, kepha uvele wena. uNkulunkulu wethu, ngisebenzise ngowakho. Baba, ngenze ngibithuluzi lakho elithi lingasebenza, lingasebenzeli ize, okanye lisebenzele lenze umsebenzi owubona ngithumele wona. Nangalesikhathi thatha uduma lonke ney'bongo ngokufanele. In the mighty name of Jesus Christ, amen. Ngibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Igama siyabonga babaleki ongumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, sahamba emhlabeni engakaboni, ongakuhlukanisa naye ngenxa yokuthi ngithembe kuyena, ngenxa yokuthi uyena ongivikelile, uyena ongibhekile, akumina obheke yena, amen. If uyena obheke mina, wenza sure ngaso sonke isikhathi ukuthi lapho ngikhona ngi-protected as kuyimina engamkhetha, amen. Ngibonge leli thuba engilitholile. Hayi ngoba mhlawumbe mina ngi-powerful compared to other people. Hayi ngoba mhlawumbe mina uma ngikhuluma kuzwakala kahle kunabanye abantu, kepha kungumusa kaNkulunkulu, amen. Hallelujah. Yeah, ngokubheka kwami kwi-program ngibona nginikezwe isikhashana. I think it's about 20 minutes. So I'll try ukuthi ngigoqe ibe incane into engisukumele lana. Enze ngibone nalapha kwi-program kusekhona esinye ispeaker angazathi udlelwe yini ngesikhathi sakhe, amen. But sizoyithola namhlanje ilapha ngokukaJohane 11. Sifunde u-11, u-21, u-22, u-32, u-37 kuya ku-44. Amen. Nomanda ngenhlupheko bese uma kamthoko asibusise kakhuleke futhi, amen. Baba wethu osezulwini Jesu, Baba siyabonga namanje sibonge nesithandwa kuwe. Besingubani kuNkulunkulu namandla ukubasondela sizokhuleka sibaba zokukhulu bakho. Sibongile ngonyama yezulu unakekela thina singabantwana bakho, singabukeli nakubukeka nabo abantwana bakho Nkosi abancane. Bakunike uNkulunkulu namandla badumisa elakho igama. Sithi impela ngonyama yezulu babusise, banikeze bonke Nkosi abakuthanda enhliziyweni yabo ukuba bakudumise ngeqiniso Nkosi yami. Kungabi ukuthi badumisa phambi kwethu njengabazali bese siyajabula kade ngemuva khona ukubalandelayo. Moya Ngcwele siyakhuleka egameni likaJesu, hlala nabo baqinise Nkosi emandleni. Siyazi uSathane unamandla okuba uNkulunkulu onamandla baphazamise endleleni yabo abafuna ukuyiqonda. Ngempela-ke Moya Ngcwele sikhuleka kuwe njengoNkulunkulu wethu. Siyazi Nkosi konke sikuthandayo uyasenzela uma sikholwe egameni lakho.
Ngikuphendulele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha manje naphakade. Amen. Cela uzongifundela before akhuleke ngomthetho. John 11, verse 11, 21, 22, 32, 37, kuya ku-44. John 11. Wakhuluma lokhu emva kwalokho wathi kubo, uLazaro umhlobo wethu ulele, kepha ngiyakuhamba ukuba ngimvuse ebuthongweni. 21. Wayesethi uMatha kuJesu, Nkosi, ukuba ukukhona umnewethu ngapha akafanga. Kepha ngiyazi nakulokhu ukuthi nakuba yini ongakucela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uza kukunika khona. UJesu wathi kuye, umnewenu uza kuvuka. 32. uMaria esefikile lapho ekhona uJesu embona wawa ngasezinyaweni zakhe wathi, Nkosi, uma ubukhona umnewethu akafanga. 37. Kepha abanye kubo bathi, lo owavula amehlo emquphe wayengekwenze yini ukuba yena lo angafi na? Yes. Lokuba uJesu ebubula futhi phakathi kwakhe wafika ethuneni lalingumkume, kwakukhona itshe phezu kwawo. Wathi uJesu, susani itshe. uMatha udadewabo wofileyo wathi kuye, Nkosi, usenuka ngokuba sezizile. uJesu wathi kuye, angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uzakubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Balisusa-ke itshe, kepha uJesu waphakamisa amehlo akhe wathi, Baba, ngiyakubonga ngokuba ungizwile. Bengazi mina ukuthi ukungizwa njalo, bengazi mina ukuthi ungizwa njalo. Kodwa ngenxa yesiqubu esingiphathileyo ngishilo lokhu ukuze bakholwe ukuthi nguwena ongithumileyo. Esekhulumile lokho wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Lazaro, phuma. Waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu, ubuso bakhe bungoziwe ngengubo. uJesu wathi kubo, mthululeni nimyeke ahambe. Amen. Njengoba ngishilo bazalwane ukuthi ngizozama ukuthi ngibe mfishane, la izinto engizokhuluma ngazo zizoba u-4. Okokuqala ngizokhuluma ngetshe, okwesibili ngikhulume ngethemba, okwesithathu ngikhulume ngokukholwa, then okwesine ngikhulume ngokulalela. Amen. Khona ubudlelwane obukhona. There is umehluko phakathi ithemba kanye nokukholwa. Ithemba into oyenza ngaphambi kokuba ukholwe. Uma umama ethuma ingane ethakushoyo, uthuma le ngane ayethembayo ukuthi uma ngimnikeza le mali uzothenga lokho engikuthuma khona ebese uyabuya nami. Then ukukholwa uyikholwa after eseyithumile. Uma izobuya ifike ithi mama isinkwa ngisitholanga, uzoyikholwa kulokho okushoyo ngenxa yokuthi ubekade eyithemba ngalesikhathi eyithuma. Uma ungenalo ithemba mancane amathuba ukuthi ukholwe. Amen.
Uma ungenalo ithemba mancane amathuba ukuthi ukhona. Uma ungamethembi lo mntwana, uma esebuya le mpendulo azobuya nayo, angeke uze umkhole kule nto azokutshela yona. Yikho ngithi mina namhlanje sizokhuluma ngethemba kanye nokukholwa. Okay. Lapha uverse 11, 21 and 22. U11 uthi wakhuluma lokho, emva kwalokho wathi kubo, uLazaro umhlobo wethu ulele, kepha ngiyahamba ukuba ngimvuse ebuthongweni. Angithi la unalo ithemba lokuthi uzokuvusa. Ubengeke athi ulele ukuba ubekade ngamvusa. Ukube ubengenalo ithemba lokuthi uzofika mvuse, ngabe ufike wathi ushonile. Amen. Then lapha ku21 na ku22 lethi wayesethi uMatha kuJesu, Nkosi, uma ubukhona umnewethu engafaka, kepha ngiyazi nakalokhu ukuthi nokuba yini ongacela uNkulunkulu uzakunika khona. La ku21 namala ku32 uMaria benoMatha banalo ithemba lokuthi uNkulunkulu ukube bekade ekhona uLazaro uzovuka. Also la ku22 kepha ngiyazi nakalokho ukuthi nokuba yini ongacela uNkulunkulu uzakunika khona. Okay, then ngicela siye lapha uverse 39. Thanda nje lapho uJesu esethi susani intshe. Susani intshe. Intshe la ngokwaseBhayibhelini angithi la uLazaro ubekade esesethuneni uLazaro. Intshe limvimbile ukuthi angakwazi ukuphuma, kanti futhi nabantu uma kukhona abantu abafuna ukungena bangakwazi ukungena. Amen. Umsebenzi wetshe kuwuvimba. Amen. Umsebenzi wetshe ukuvimba. Itshe ngithatha ngiletha mina nawe. Itshe angithi liyavimba. Futhi itshe liyakwazi ukuvulela ukuthi ufinyelele la uyakhona. Liyakwazi ukuthi uyibhale indlela yakho. Itshe yimina nawe. Ngaso sonke isikhathi kukhona konke okwenzayo. Masalani ngiyazwakala. Emuva kuphulani ngiyazwakala. Ya, ngisikhulani. Usebenzisa nje izwi lokuba lothisha. Amen. Okay, bazalwane. Ngicela singashiyani samisana. Mawukuthi sengiyanishiya ningazizi. Bengisakhuluma ngokuthi umsebenzi wethu liyavimba. And uma usulisusile iyavuleka indlela. Itshe umuntu akekho umuntu ongenalo itshe empilweni yakhe. Akekho umuntu ongenalo itshe empilweni yakhe. Itshe kungaba abangani, itshe kungaba zihlobo zakho, itshe kungaba abantu esondelene nabo. So mina ngifuna ukuthini namhlanje imessage yami ifuna ukuthini? Ifuna ukusho ukuthi ngaso sonke isikhathi ake ubheke into oyenzayo nezinto ohlanganyela kanye nazo ukuthi azilona yini into kuwena. Angithi ngaleskhathi le-NDF I like intshumayelo kasisi osuka lapho because bekade khuluma ngokhaya. Kwakhona lapha ethuneni uLazaro esaselaphakathi bekade kuvalekile. Ngalesikhathi kuvalekile phakathi ethuneni kumnyama. Kodwa uthe akafika uJesu esethi susanitshe wababona ukukhala. Abekade kukhuluma ngakho. Okusho ukuthi ngaso sonke isikhathi
uma kuwukuthi ukhetha abangani noma ukhetha abantu ozoba related to bona, qinisekisa ukuthi ngalesi sikhathi efika uJesu abantu bazovela athule ebese uyangena kubona. Qikelela ukuthi angeke athe ngafika uJesu mhlawumbe umakamandla okungane noma akasipele. So uma efika uJesu uzofika athi susa umakasipele. Qikelela ukuthi ngoba ningabangani nje kahle uJesu ngalesi sikhathi efika kuwena angeke asho ukuthi kule team ohamba nayo wena uletha izinto ezimbi ezizodinga ukuthi uNkulunkulu aze akususe. Ngaso sonke isikhathi ukuze kube khona ukukhanya, there must be something eqhelayo. Ethuleni ngalesi sikhathi efile uLazaro bekuvaliwe, ngalesi sikhathi kuvaliwe belaphe kumnyama. Kungenzeka ukuthi wena ngoba uphila nje uphila uyitshe obanye abantu. Baningi abantu abafisayo ukubona uNkulunkulu kodwa ngenxa yokuthi uyafika abakwazi ukubona uNkulunkulu. Baningi abantu abafisayo ukuthi uJesu afinyelela khona, kepha ngenxa yokuthi wena ukhona abakwazi uJesu ukufinyelela kulabo bantu. So ngaso sonke isikhathi ake uyibuze osibila namhlanje wawena muntu omusha kanye nabantu abadala, I've tried ukuthi le ntshumayelo yami namhlanje ngiyenze ikwazi accommodate wonke umuntu, accommodate umuntu omdala, accommodate umuntu omusha. Ezinye bengeke kushumayele nabantu abasha kuphela, kodwa abantu abazobe bengilalele, abantu abasha kanye nabantu abadala nabobaba. Kanjalo nabobaba kuyenzeka nasemakhaya emndenini kuba ukuthi nje uthola ukuthi ubaba kuleli khaya uyitshe nje. Ngaso sonke isikhathi uma kubona abantu even ivakashi ihlobo uma sifuna ukufika ekhaya asikwazi ukufika ngenxa yaleli itshe likhona. Kuyenzeka kanjalo nomama iy'ngane zakamakhelwane zisakwazi ukudlala ney'ngane zasemzimba ngenxa yokuthi uyitshe. Fika uma kubona ufuna ukuvakashela iy'ngane zakho ngenxa yokuthi wena hawu if ungafika uyitshe wena ziyafuna usale yabala. So ngaso sonke isikhathi singabazalwane sisengabantwana bakaNkulunkulu abesifikelele ukuthi asilona into. Ake uzibheke ukuthi ungafuni ngokubheka abantu ukuthi mina ukumlando uyitshe emdubini, mina kamubali uyitshe emdubini. Namhlanje abahlale phansi uyibuza ukuthi mina bangabi esengafikile abafisayo kodwa bazojoyina mina ngomhla wokufa kwenkosi uZia mina ngayibona inkosi. Kwasoba umuntu angazafisela ukuthi ushone ukuze akwazi ukubonana noNkulunkulu. Lokho kudalwa yini ukuthi umuntu azafisela ukuthi ashone ukuze ushone ukuze akwazi ukubonana noNkulunkulu? Kudalwa indlela oyiphatha ngayo, uphathe ngoba nakho uyitshe noma uziphethe kanjani. So ngaso sonke isikhathi ngoba umama emzala angaba yitshe elizovuma abangani bami ukuthi bangithande. Ekugcineni base bafisa ukuthi ngathi angashona umakasiyawo ukuthi uzokwazi ukumvakashela, ngathi angashona umakasiyawo ukuthi mhlawumbe noma ukubona imicimbi esinayo sikwazi ukummema kalula ngenxa yokuthi njalo masimcela uyamnqabela nowaphela njalo. So ake uyibheke ukuthi wena uyiliphi, ngabe uyitshe noma uletha ukukhanya. Amen bazalwane. Amen. Then sibese sibheka lapha semzohlala phansi lapha ku-41 no-44 lithi balisusa le itshe uJesu waphakamisa amehlo wathi, Baba ngiyakubonga ukuba ungizwile. Bengazi mina ukuthi ungizwa njalo kodwa ngenxa yesiqubu esingikahileyo ngishilo lokho ukuze bakholwe ukuthi uwe ongithumileyo. Ngenxa yesiqubu uJesu ubekade ebhekene nalithemba lokuthi uNkulunkulu kukhona konke akushoyo uzomlalela ebesika wena, kodwa ngenxa yesiqubu wasola leso siqubu kungenzeka ukuthi kwawena ukusona leso siqubu esimvimbile umuntu kwesinye isikhathi ezamudlabazi uNkulunkulu ngenxa yokuthi kukhona wena. Angithi ngiphathi of lesi siqubu akusona. Kwesinye isikhathi umuntu aze amudlabazi uNkulunkulu uthole ukuthi uma umuntu esendaweni okunabantu abaningi azasaba ukukhuleka
athi ngizokhuleka kanjani kulelo siqubu esikhona ngenxa yokuthi wena ukhona kuleso siqubu kanti isiqubu ukuthi nonke niqonde same direction ningabangani noma nezihlobo noma ningabantu abacombined abahlangene abantu abakugroup eyodwa abahamba ngendlela eyodwa efanayo bengeke uJesu aze akhulume lamanje then ekugcineni nithi esekhulumele wamemeza ngezwi elikhulu wathi Lazaro vuka waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu ubuso bakhe bumboziwe ngeduku uJesu wathi kubo mthululele nimyeke ahambe waphuma ofileyo obeshwe izinyawo nezandla ngezindwangu ubuso bakhe bumboziwe ngeduku uma usebumnyameni aboni lutho and la bekade embosiwe ubuso bakhe bumbosiwe ngeduku waphinde wavalelwa ngetshe ayibo ithuna lakhe lalivaliwe ngetshe ubuso bakhe bumbosiwe ngeduku ask yourself ukuthi wena ngabe uyini kulo muntu ohlezi umhleba uyitshe noma uyiduku kulo muntu ohlezi umnqaphele umbheka uyitshe noma uyiduku kulo muntu othi wena phinde nokukhulumisa kulo muntu ombambile amaqhubu uyitshe noma uyiduku after esephumile la wathini uJesu wathi abamkhiphe induku emehlweni aphume then ngizocela ukulinka naleli verse elilapha elithi ebekade umvimbile uLazaro ukuba akwazi ukuphumela ngaphandle and okuqala laphana uJesu ukuze ukwazi ukumuzwa there must be something esukayo kuwena uLazaro noma ngathi uJesu wamemeza emile ngaphandle kodwa kubithe belingakasuswa ngaba lisabalanga izwi lakho because even ufunda la uqala ngokuthi uJesu wathi khona susani itshe ngaphambi kokuba uJesu ethi Lazaro phuma oshuthi ngaso sonke isikhathi wena uma kuukuthi ufuna ukulalela uNkulunkulu uma ufuna impilo yakho icontrol uNkulunkulu suka kulabantu osondelene nabo okuyibona nokuphimithela suka kunezinto kulabantu othi uma unabo uma ukhuluma nabo uzama ukuthinta indaba ephathelene noNkulunkulu bebesebenzisa eceleni suka khona ukuze uzokwazi ukumuzwa uJesu ngalesikhathi ekhuluma nawe njengalokhu kwenzekile lana so ngaso sonke isikhathi bazalana mina emfundo lana before ngihlale phansi ukuthi akawuzame ukuqhela esixukwini akawuzame ukuphuma lapho ukubona umnyama khona njengalokhu sisakhulumile ngokukhanya endaweni esekukhanyeni bazalwana khona lenye ivesi ebelapho ngifunda izolo sebengikhombe uchapter yalo ukuthi ningabuki but so nakhona likhuluma nge-difference between ukukhanya kanye nokumnyama ukuthi ebunyameni angeke wayibona indlela because ubunyama instead of ushayisa bese uyalimala but uma ukhona ukukhanya
uyakwazi ukuyibona indlela ufinyelele lapho uya khona. So sonke isikhathi bazalwane qikelela ukuthi into oyenzayo ngabe iyini kwabanye abantu, ngabe komunye umuntu ifika kanjani, ngabe ifika ibe yinto elizomvimba ukuthi abonane noNkulunkulu noma kunalokho kulento ekhulumayo kuyena noma kulento oyenzayo. Ngabe uyaliqinisa iduku emehlweni akhe noma uyalikhipha iduku ukuze akwazi ukubona indlela ahambe. Ngabe uyalisusa itshe noma usufakela isipikili ukuthi lo muntu aqhubeke aqale lapho ekhona, ngoba luzofika lelo suku lapho uzojajwa khona. Khona enye ibhibhe engingayibheka ekhoneni yami lapho kukhona i-resurrection ukuhlwitha, la okuvela khona ividiyo yomunye umuntu uyahamba uvezwa esesendleleni khona umuntu obekade angazi into abantu abajwayele ukucela izinto, umuntu ocela usizo ubhizi nomuntu nefoni wathi umethi ucela usizo kuyena wamshaya kanje. Then sekuyavela laphana kuleyo vidiyo nomuntu usevele uNkulunkulu useyajajwa laphana uhleli sebamvezela lezinto ebekade ezenza. Uyavela nalapho eshaya lowo muntu edinga usizo, then ekugcineni wavela esehudula nabanye abantu eyephoswa emlilweni. So nawe osukwini namhlanje, as from now onward, akawuqaphele ukuthi into oyenzayo izokulidela kuphi. Into oyenzayo ngabe uyayisusa yini le ndwangu ekomunye umuntu noma uyayibusisa. So usazokhulekwa nje, I know ukuthi ekugcineni uzokhulekwa, but ngiyacela ngaso sonke isikhathi uma ukhuleka ukhulekela ukuthi ungabi yitshe, ngoba ekugcineni noma uyileli itshe leli awuzukuthanda. Uthando alukho uthando umuntu empini ovimba i-relationship. Kweminye imizuzu uthola ubaba nomama bayaxabana, mhlawumbe ngwena ngitsho njalo ebusuku ubaba kabuyi ubhuti nawe eshiya unkosikazi ekhaya, umama njalo ufeza ethi ngiyogrosa ukudla kugcwele endlini, ngiyogrosa nedrobheni ngiyogrosa, kanti wena uyitshe usuke eyekwena. Njalo abantwana emakhaya ababuyi abalaleli, umntwana uyakezela ekhaya hambile wena itshe umvimbile ukuthi angabalana noNkulunkulu. Kodwa uzokuzwa ukuthi impilo yalo muntu esingafiki lapha kuNkulunkulu ibikade into yini, ibikade into wena masithwala kuqala lowo muntu. Kanti emthethweni iBhayibheli wonke umuntu uzala ufumbethe something. Uqonda ukuthi wena ngabe usukuzala ukuthi ufumbethe ukunikeza abantu indlela yesihogweni. Bazalwane then elokugcina lapha John chapter 1 verse 12 lapha lithi bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe, abangazalwanga ngagazi nentando yenyama nentando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Amen. Okusho ukuthi kuyadinga ukuthi simamukele uNkulunkulu ukuze uthole la mandla adingakalayo. Angithi bazalwane ukuze ukwazi ukususa itshe kudingeka amandla. Ukuze uliphushe leli tshe leli kudingeka amandla. Angeke waba nawo amandla ungakamamukeli uNkulunkulu. Akusho mina kusho iBhayibheli. Bonke abamamukelayo